Ngiyanibingelela ke bazalwane egameni elihle uKristu Jesu. Oyinkosi nomsindisi kithi. Amen. Ngibingelela ihead office yami lapha eBack City. Amen. Baba Madondo noma Madondo. Ngibingelele onke abefundisi nabagcotshwa abangaphakathi. Amen. Nawo onke ama-elders akhona ngaphakathi. Hallelujah. Bese ngibingelela ke nosingabo. Nkosi yami. Ngibingelela osingabo. Amen. This is your month. Hallelujah. The youth service ministry month. Amen. So ke bazalwane ke kumele ukuthi mengikhuluma ngoba ngikhuluma kakhulu nentsha mase ke ngiphinde sihlola nathi njengabazali ukuthi yini esiyenzayo lesiyenzile engabonakala kubo bale incwadi ebhaliwe efunda thina. Amen. Hallelujah. Ukuthi abantu bakwazi ukukhuluma ngami bebona umntwana wami. Abantu bakwazi ukukhuluma ngami ngumfundisi bebona umuntu okhonza ebandleni uNkulunkulu angibeke kulo to oversee. Amen. Hallelujah. Basha abantu bathi uyabona lo you can tell ukuthi uphumaphi. Amen. Azathi omunye ngihlanganile nabazalwane but lenhlobo le hayi bebona wena. Hallelujah. Hey my God. Now scriptures menza in the book of 1 Corinthians chapter 1 uma uya ku verse 18. Amen. Amen. Izomixa isizulu nesingisi. Hallelujah. Amen. Scriptures in the book of 1 Corinthians chapter 1 uma ubuka ku verse 18 sithi the message of the cross is foolishness to them who are perishing. The message of the cross is foolishness to them who are perishing. Amen. But lalela ke sesebenzani ke manje ucalucalulo lasezulwini. Amen. Sesebenza ucalucalulo lasezulwini. Uma iqeda ukuthi but ithi kodwa to you and I. Amen. Kimina nawe. Mhlambe nqamba manga. Mhlambe nqamba manga awuyibeke kahle. Uthini uNkulunkulu ezweni lakhe? Hallelujah. Ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubula. Yayizwa leyo nto. Amen. This is a message bazalwane eqhamuka kuBaba uNkulunkulu efuneke siyibambe ukuze si-understand intshumayelo namhlanje yokuvala inyanga yabasha. Amen. Hallelujah. Amen. The message of the cross is foolishness unto them who are perishing. Ababhubhayo. Amen. Kodwa kulaba asebethathe isinqumo esithile. Hallelujah. Kulabo abasebengene esinqumeni sokuthi hayi man bengithi ngiusiyazi kanti angazi. Basebememukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Basindiswa. Kuleyo nhlobo yabantu i-message of the cross ayifani nakulaba abanye. Hallelujah. Imina nawe esesamukele uKristu njengenkosi nomsindisi. The message of the cross kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Uyayizwa leyo? Amen. Imina nawe sesithatha isinqumo. Amen. Esingasafani nalaba abanye besihambisana nabo. Amen. Esesihlangene noKristu Jesu waba inkosi nomsindisi kithi. The very same message ewubula. The very message which is foolishness. Kimi nawe ingamandla. It is the power kaBaba uNkulunkulu. Amen. Ekumthinte mina. Angikho kwiligi yakho. Mase umzalwane nje kucacise lokho. Amen. Ukuthi angisekho kwiligi yakho. Asikho kwiligi efanayo. Yesu ungayigqoka iuniform yesonto lakho, ungenza noma whatever oyenzayo, but asikho kwiligi efanayo. Amen. Asikho kwiligi efanayo. Amen. The message ke bafowethu youth kakhulukazi nebasha nathi sesiyinkonde. Hallelujah. Amen. Asibambe ngoba iyona esizokwakhela phezukwayo intshumayelo yanamhlanje. Ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubula
kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Hey bazalwane, I'm honored ukuthi ngibe umfundisi namhlanje ozovala inkonzo yabasha. I'm honored to be the one who will close the youth service ministry month. Amen. Amen. So ngiyacela ke nganzakwethu, to you, my children, my sons, my daughters, the daughters of the Most High. Hallelujah. Amen. Nani ke bazalwane, ngiyacela ningivumele ukuthi ngikhulume today njengobaba. Amen. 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 Allow me to speak today as a father, as well as a teacher, umfundisi. Amen. Amen. Now, to understand then the service of today, where we are closing the Youth Service Ministry Month, there are two protocols number that we must agree upon. Hallelujah. Amen. Youth, are you with me? Amen. Even Bazalwane, are you with me? Amen. There are two protocols as we close the Youth Ministry Month of 2026. Amen. Whether ulele or sivusa mo 3 ekseni. When we wake you up at 3 in the morning or 2 in the morning or from your deep slumber, and when you are a Christian, and we ask you what type of a message must come out of the pulpit in your church. Amen. Hallelujah. Uma sibuza inhloboni yomyalezo ekumele iqhamuke kwi-pulpit nakuma teachings yebandla okulo. Hallelujah. Amen. The answer must be simple and straightforward. Hallelujah. Amen. Ukuthi thina we proclaim no any other knowledge. La ngikholwa khona nala ngigonza khona. We proclaim no any other message but the message of Christ and Him crucified. Mesu yama uyathula umbuke emehlweni. Ngeke ngisho ukuthi usathane for now. Hallelujah. Amen. Because yona message, this is the besora ngokwembhalo emdala. This is the good news ngokwembhalo emdala efune siyitshela abantu ukuthi thina, there is not any other message that we shall listen to from our pulpit or from the pulpit of anything calling itself church except the message of holiness. Amen. Hallelujah. The minute you sitshela ukuthi buvakashele maphamazwe. Hayi. The minute you sitshela ngonkosikazi wakho ukuthi unjani. We are not in that league. Once you are here, the message that ought to come from the pulpit. Amen. Even if you don't know what to say. Sukuma manje wasasukuma sesezayo sithi nama ngisukuma nalutho. Hallelujah. Amen. Nama ngisukuma nalutho. Ngithi ukuthula. Hallelujah. Ukuthula kwabangcwele, ukuthula abazalwane, ukuthula kobhuti, ukuthula kosisi, nami ngiyayideda indaba. Hallelujah. But ushiye nani nokuthula. Hallelujah. So get this loud and clear, nganzakwethu, because we are tired of playing church. Hallelujah. Asidlali manje. Amen. Asidlali manje. The message that has to come out of the pulpit, the message that has to come from the pulpit is the message of holiness. Amen. Leviticus chapter 19 verse 2. Hallelujah. Amen. Unkulunkulu ekhuluma noMose uthi speak to the Talmudim. Khuluma nendlu yami, khuluma nabantu bami. Khuluma with iYasharel yami. And tell them one message. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu uthi be ye holy. Ezolento yibani ngcwele. Because I, Jehovah God, who is your God, I am holy. This is the message, bazalwane, ekumele youth even sesihambile.
nisale naye. This is the baiting ekumele ngigijime nayo. Lingabiki ilanga lazosukuma khona ukhuluma into engekho uthi uNkulunkulu wathi be ye apostolic. Hallelujah. Be ye Catholic. Be ye Methodist. Beyizwa lento. I-message efuneka iqhamuke epulpit ithini? Be ye holy. Yibani ngcwele. Ngoba mina Jehova ubaba uNkulunkulu ngingcwele. Sashumayela igama lesonto mase sifike la. Sashumayela igama lesonto mase sifike la. Hallelujah. But sishumayele lokho esiyalwe ukuthi beyikho esikutshela abantu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi ngalokho uthemeleza thwala sukuma utshela abantu bami ukuthi yibani ngcwele. This is the religion ukhole sinikwe lona ukuthi sibe njani? Sibe ngcwele. Hallelujah. Amen. Ashiwongo kimi ukuthi be ye Seventh Day Adventist. Ashiwongo kimi ukuthi be ye ufakazi kaJehova. It's okay, you can have that name ukuthi identify ngalo, but ungaformi religion around yona. Nansi sinikwe yona. Nansi even sesihambile. Hallelujah. Amen. Nisume nithi thina lasa esabhabhadiswa khona. Kwathiwa spothini yibani ngisho kuthiwa wazi uzothi uthi kodwa bazalwana simeni kuloko ekutheni sibe ngoba uJehova uNkulunkulu babe simkhonzayo njani? Yes. Hallelujah. Now we understand ake lento uzobona ukuthi hayi man. Yabona the youth service ministry month is not just nje so that it's not set aside. Ayibekiwe nje for abantu abasha abangazi bazokwenzani ukuthi bavele nje kuyona banika umsebenzi. Hallelujah. Angazi noma ngibeka kahle ngenza kwethu. Youth. I-youth service ministry month. Hayi ngoba ninikwa yona ngoba ingekho enye into ezokwenziwa. Ningayenza. Hallelujah. Ungayithathi kancane. The youth service ministry month is not set aside for you young people so that even something that you can do in church. Sikhe emidlalweni la kudlalwa la. Hallelujah. Asidlali la. Now, if ever the youth service ministry month is not set aside just for you ukuthi nibe nento enizoyenza, iyini kahle kahle. Hallelujah. uNkulunkulu mesiphendula uthi hayi lalela. The youth service ministry month is a time. Uyayibona lento? Ngizoyibeka kanjalo. Ngizothi it is a time la khona abantu abasha they must demonstrate. Inkosi yami. They must demonstrate their holy calling. Hayi noma yiphi inhlobo yobizo. Hallelujah. Ngoba ziningi inhlobo zobizo ngenza kwethu. Hallelujah. Kuyenza kubizelo entertainment. But this time around in the youth service ministry month, you ought to come forward ungabi namahloni uphumele eshashalazini uphumele bala and demonstrate your high calling, the holiness part. Amen. 2 Timothy chapter 1 verse 9. Hallelujah. 2 Timothy chapter 1 verse 9. Angazi noma ngiyibeka kahle ngenza kwethu. Amen. Mhlambe muyibheka uzoyizwa. Scriptologist. Owasisindisa wasibiza ngobizo olungcwele. Hallelujah. Kungengokwemisebenzi yethu kepha ngokwelakhe icebo lomusa esawuphiwa kuKristu Jesu zingakabibikho izikhathi. Ubizo lwakho umuntu omusha nawe mzalwane olungcwele alungenxa yokuthi wena uzalwa kuphi wenzani unani kodwa kunecebo a master plan esihlalilizwe awukosi yami lahlangana ngawe laseliphasiswa lelo cebo wasevuma uNkulunkulu ukuthi uze la emhlabeni. Ngiyamthanda umpostoli uPaul lapha ku 2 Corinthians chapter 6 verse 17 ngoba yena uyibeka isoka
Umpostoli Paul uyibeka kahle lapha ku 2 Corinthians chapter 6 verse 17. Ukuthi uma sithi the youth must come out, iphumele eshashalazini, iphumele obala and demonstrate. I-holy calling yabo. Kanjalo ke bafowethu kune language esi-expectayo kwi-youth mikhuluma ezokhombisa ubizo labo olungcwele. Amen. Hallelujah. Amen. As a youth, you must be able to demonstrate ukuthi wena you decided and chose to come out from among your peers. Uyabona lento? Amen. Udecidile wanquma ukuthi ngiyagcina ke namhlanje ukuhamba ngokwendlela nangokwentando yami nangokuboshisa khanda. Hallelujah. Amen. I am coming out amongst my peers. I am coming out amongst my friends. Hallelujah. Amen. Uniyizwa kahle lento ngenza kwethu. Ikhona lapha ku verse 17. Amen. I'm coming out from among my peers. Mina as the youth, I am separating myself unto God. Amen. Ngoba vele the clarion call has been shouted ukuthi no man, be ye holy, ibani ngcwele ngoba mina Jehova baba uNkulunkulu wenu ngcwele. So even kwinkambo yakho na kwi-interaction with your friends akuqaqe man ukuthi you have come out among them. Awusawahleki ama-jokes akhuluma ajivaze uNkulunkulu nebani. Hallelujah. Amen. Bakhombise ukuthi when you have now been separated unto God for God's own leisure. Ayizwa lento? Amen. Bakhombise ukuthi wena awusaparticipate in anything unclean. Ngoba khona usuhlangane naye kwenzeka inhlekelele empilweni yakho. Amen. Suthola isimanga. Kusho mama ke manje balesini. Sengisebenzisa i-code language yakho. Amen. Sekwehla inhlekelele empilweni yakho suthola isimanga. Wamukele mani uKristu Jesu njengenkosi nomsindisi wakho. Hallelujah. Amen. The youth service man ifuneka iveze yonke lento. Hallelujah. Amen. Ngaleyo ndlela it means wena awudoje esontweni. It means wena awadoje ama Bible classes. It means wena awidoje anything la kune fellowship of the saints ukuze ukhule ukhuliswe. Ngoba ngeke uzuzazi lezi imfihlakalo zezulu phila wedwa. Ngeke uzazi lezi imfihlakalo zezulu esontweni walikushunyayela wona you are surfing the internet. Never. Ngeke uzazi lezi imfihlakalo zezulu if you are here by body wena. But ngokomoya ukho la uzojabulisa uma wakho nogogo wakho nobaba wakho. You might as well just don't come. Hallelujah. Don't come. Luke chapter 9 verse 62 or something. Kodwa uJesu wathi kuye, akakho othi esebeke isandla sakhe egejeni. Ungezi la egejeni lika Kristu Jesu. Ungezi la egejeni lika Baba uNkulunkulu. Sicabanga ukuthi ngomunye wethu. Amen. Talk to me. Abuke emumva ofanele umbuso kaNkulunkulu. Ngoba if you put your hands on the plow of God, kodwa ifocus ne-energy yakho ingekho kwi-plow kaNkulunkulu, ulibele ukubheka emuva la uphuma khona. You are surfing the internet, you are updating your status. We are lento wena man, we are charter. Hallelujah. Amen. The scripture says you are not fit for the kingdom of God. Amen. But uphazamisa nabanye abakhona endlini kaNkulunkulu. Mubona ukuthi awukho ready ukuthi ube lana. Hlala ngaphandle for a while until ube right bese uyabuya. Ube siphazamisa. Iqiniso silikhulume bakwethu. Even if there was one person in this world, Christ would still have come. We are not a church of numbers, but we are a church about the lives of people. Amen. Hallelujah. Astika amabhokisi ubesu 300. No. Sikhuluma about the souls. Yeah. Sikhuluma about the souls here.
So ukuba khona kwakho ngamphazamiso seceleni nosemva kwakho. Hallelujah. Amen. Decide. Am I here to put my hand on the plow of God and participate? No, I'm here. Uzo disturb the energy la ngibe ngibhekele la ngiphuma khona. Because scripture it doesn't dilly-dally around. If you are not fit for the kingdom of God, it's full stop. Akudlaliswana. Hallelujah. So khombisa ke mfowethu ngenkambo yakho ukuthi wena you have come out amongst your friends, your peers. You've come out among the world. You have agreed and allowed to Christ Jesu ukuthi abe inkosi nomsindisi empilweni yakho. And therefore you have separated yourself unto God. And also you have committed yourself with bafowethu, I am not touching anything unclean, kusukela manje. Yabona? I'm participating ey'ntweni ezingekho clean. Ngoba mina now I belong to ubani? uNkulunkulu. This is the youth service ministry month esikhuluma ngayo. Esibabonile abantwana bethu besukuma. Hallelujah. Amen. We are excited, sihappy, sijabule. Ningayidedeli nganza kwethu. Hlalani. Sisazoqhubeka sifundisane. Hallelujah. Hlalani sisazoqhubeka sifundisane lude lolukhalo. Amen. Amen. So sithini kahle kahle ngamafishane. Uma umuntu omusha osemukele uKristu njengenkosi nomsindisi, usulamukele ivangeli lensindiso, wenziwa musha wena. Scripture says usuyisidalwa Esisha. Scripture says wena umuntu omusha nawe komdala omukele uKristu njengenkosi nomsindisi usuyisidalwa Esisha. Lese sikhuluma ngoba Nkosi yami uNkulunkulu ukhuluma isisoka manje. Athi behold bheka okudala ebengikwazi ngawe. Sekwenze njani? Wena suwenziwe brand new. Hallelujah. Amen. Even ngakini kadubizwa ngomakosha. Even ngakini kadubizwa ngerapist ngombulali enja ugodoyi. Hallelujah. Amen. Hey wahlangana noKristu Jesu. Bathi bayakumemeza ethaveni wathi angiseyiye lo benginguye. Bafowethu angiseyuye lo benginguye. Sekwehlakala inhlakelele empilweni yami. Ngihlangane noKristu Jesu. Amen. So usubani manje? Hayi senginguye enginguye kuKristu Jesu. I am who I am in Christ Jesus. Share. Hallelujah. Sekuyi language yakho ephila kuwe. Oh my God. Niyayibona ingozi kanjani kodwa bazalwane enamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Sengikhuluma ngabamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Ungakamukeli, ungagoduki namhlanje. Ngamamukelanga. Hallelujah. Niyayibona ngenza kwethu. Yazi mase wamukela uKristu Jesu waseba inkosi nomsindisi wakho. Uthabiso waze wathi kithina sesiqualified. Uyayibona leyo nto? Amen. We are qualified. Kusho uba uNkulunkulu ehleze ezulwini lakhe ekhuluma ngawe ngqo. Uthi you qualify now ukubizwa ngondodana. Hallelujah. Amen. Usuya qualify when to be called an heir. Indlalifa. Indlalifa yezulu. uNkulunkulu ukuthi usuqualify even ukubizwa ngendlalifa yezulu kanye noKristu uJesu. Amen. Uyingozi manje ntomusha. Amen. Uyingozi mzalwane, akungaphuma ekhanda lakho masukholwa uyingozi. Ungahamba ukhokho 15,000 no 20,000. Ngenxa ukuthi awazi lutho ngobungozi bakho. Ucabanga ukuthi khona uyingozi ngaphezulu kwakho. Woza la. Fundisa nje. Hallelujah. Amen. Ngothando futhi ukho hayi ukuthi sizobe sikufundisa amanga. Sizokufundisa nje ngeqiniso. Wrong, right. Amen. Sekukuwena ukuthi decide ukwenze njani. Amen. Hallelujah. Amen.
Proverbs 22 verse 6. Siyaliwe ukuthi train up a child in the way that the child must go. Ukuze kuthi umntwana noma esekhulile semdala. Hey. Ukuze kuthi umntwana no trainiwe, akukhululanga abangatrainiwe la. Hey siyayitrainela nathi labafowethu bandleleni. Siyayitrainela ngabantshontshe. Amen. Hallelujah. Amen. Train up a child. Angazi zoyibeka kanjani ngesizulu esihle. Proverbs 22:6. Train up a child in the way that the child should go. Ukuze kuthi noma esomdala angaphambuki. Endleleni yeqiniso athelwe yona nguwe. Hallelujah. Amen. The fact that umzali, ubaba, umama ulakule libandla unomsebenzi akudingi ukuthi size sibize ngopastor. In fact, the day wamukela ngayo uKristu njengenkosi nomsindisi, you became umfundisi. Ngoba usuphethe iqiniso elisha kunalelo kuliphethe lifonkongo. Hallelujah. Amen. Ukuthi nje awazi. Proverbs 22:6. Uthini Proverbs 22:6 khuluma manje abazali, true parents, obaba belalela uNkulunkulu kuthiwa senzeni. Amen. Khulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe. Ubani kukhulunywa naye lapha mfowethu? Mzali. Yeah, a true parent. Hayi fonkongo yomzali ohamba isonto lonke angazi ukuthi ukuphi from Friday. Siye siyombona ngesonto ntambama. Khulunywa manje ngama true parents. Hallelujah. Mzali weqiniso oattendayo nomukela uKristu njengenkosi nomsindisi nayi assignment yakho phezulu komntwana. Uthini uNkulunkulu? Khulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe. Yayizona. Amen. Kuyakuthi lapho esekhulile angasuki kuyo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyamthanda kodwa uJoshua uyibeka isoka naye uma ungayizwanga kahle leka Proverbs 22 verse 6. uJoshua lapha ku chapter 1 verse 8 uthi kithi nabazali ngabe ikhona yini phakathi kwethu eyakho neyami ingane engaphumela eshashalazini imobala and declare ukuthi mina ngeyimfundise ngifundiswe ekhaya nasebandleni engikhonza kulo. This book of the law, Nkosi yami le ncwadi yomthetho, this book of the law will not depart from my lips, man. Never. Fundisiwe. I will meditate upon this book day in and day out so that I learn to observe that which is captured in it. Aye man. Ingakhuluma yakhe ingane kanjalo ebandleni okulona. Nasekhaya uphuma kulo, ithi mina wami uma, mina wami ubaba, wami ugogo, wami aunt. Awusuka madoda. Hey, ngilento engiyiyo ngenxa yezimfundiso zabo. Sithi usho ukuthini? Athi hayi phela mina ngile ikile engadlali la khona. This is the book of the law kule ngayidala. Enye into ebhalwe phakathi yahlinza ngayo suku nemini. Hallelujah. Angiyele esontweni mina ukuyothika ibhokisi ukuthi I went to church. Yisuke ngine divine appointment nobaba uNkulunkulu kwami. Umzulu sisomncane ethi awayazi kunento ekufanele ngidlule kuyona. This yamzame ngikule. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi sekuze kwaba natural ukuba nje ngizemkhohlwe kuphela uNkulunkulu ngiyomtshela ngiyabonga. Sekuyi lifestyle yami impilo. Uthi yazi nokuphasa. Hayi babazana ayizolento. Even ukuphasa. Yazi angisay notice ukuthi ngiphasile ngoba sekuyi lifestyle ukuphasa. It's my lifestyle as umzalwane. Hey thina manje okwethu ukuhlakani kuqalapi ekusabeni obaba uNkulunkulu. So intelligence ila kithi. Hallelujah. Uzobona abantu soba producer la. Amen. Ama astronauts la. Amen. O engineer. Uzobona into ezophuma la. Uzobona nangu dokotela ehlele. Amen. Hallelujah. Uzoyibona into ezophuma la. For as long as thina sithathani inxexheba indawo empilweni yezingane zethu and teach them what is right. Hallelujah. Amen. Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe kuJoshua chapter 1 verse 8
Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlomeni wakho. Hawu madoda, ukhuluma njengomzali manje. Khuluma bani? Umzali okholwayo. Hallelujah. Ukhuluma nobani? Nabantwana bakhe. Akabathusi. Ukhuluma ukuthi uNkulunkulu uthini ezwini lakhe. Uthini uNkulunkulu kuwe ngabantwana bakho? Uthi thini kubona? Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlomeni wakho, kepha wozinda ngayo imini nobusuku, ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshwe kuyo, ngokuba lapho uyakuhlahlamelisa indlela yakho iphumelele kahle. ube successful. uNkulunkulu uyokhanyisa indlela zakho. Usuke isinyama sika Sathane. Zikhanye indlela zakho. Amen. Uyabuza komunye uthi Pastor T, yazi ngiyakuzwa njengomzali, ngiyakuzwa njengentsha ukuthi this book of the law mayingasuke ngizokwazi kanjani uma sengiachievile lento yomthetho kaBaba uNkulunkulu. Ngizokwazi kanjani uma sengiyibambile impela ngathi ayisikumini iphila kimi manje isiphenduka ulibompilo. Hallelujah. Ake siye lapha encwadini bafowethu kaJobe. Hallelujah. Amen. uJobe chapter 27. Ufunde nje from verse 1. Amen. Kune language uNkulunkulu expectayo kuwena uma incwadi yomthetho wakhe isiphila kuwe. Hallelujah. Kune language uNkulunkulu expecta kuwena njengomzali. Uma usumukele uKristu njengenkosi nomsindisi, wasuthembisa ukuthi kulibompilo lami kuyoba nobufakazi bokuthi this book of the law yatshalwa. Hallelujah. Kube nisebenzisa ulimi lekwaito. Abe ngithi as long as ngisaphefumula. Hallelujah. Ababengezwa ukuthi uthini babethi isigroup somphefumulo. Amen. As long as ngisaphefumula kuneyinqumo nezimiso mina baba wala ekhaya mfundisi wala endlini ekumele ngiziphume emlonyeni wami kanjalo nawe nje ophekwela ngaphansi. This is the language. Ngoba you have come out from amongst them. You have separated yourself unto God. You are not participating in anything unclean anymore. Ngoba when you belong to God. Not God Job in chapter 27. Ibeke ngesizulu lento engisho. Now, are we got to verse 3? Iqale ku verse 3, yeah. Kusekhona ukuphefumula kimi. Yezwa isizulu asikhulumi kanjalo. Amen. Asikhulumi kanjalo. Kodwa isizulu sithi uma yezwa leyo. Amen. Uma ukuphila kusekhona kimi. Kodwa ke mase sibeka ngesizulu esihlonipha sithi uma umphefumulo wami usahlangene nenyama. Yezwa leyo. Awuyibeke ngaleyo ndlela ke. Uma umphefumulo wami usahlangene nenyama. Uma umphefumulo wami usahlangene nenyama nomoya kaNkulunkulu. Nomoya kabani? kaNkulunkulu. Awusuka madoda. Asibale eminye imoya njengamanje ngithi. Amen. Umoya kaNkulunkulu ngisawuphefumula. Usaphuma ngamakhalami. Kuneyimiso nezinto uNkulunkulu ayilindele ezifuna iqhamuke olimini lami engikhuluma. Uthini uNkulunkulu? Number 1. My lips. Izindebe zami azikhuluma okubi. My lips. Kukhuluma bani? Umama okholwayo, ubaba okholwayo, khuluma nomntwana wakhe. Nomntwana wakhe kufuneka ayiadopte le language. Ukuthi bafowethu ngiyavuma ukuthi ngiyouth. Kodwa noma ngiyouth mina sengiseparatiwe unto God. Ngaleyo ndlela endebeni zami ayikho into ephambene enoyizwe iphuma kimi. Awuyibeke ngesizulu kahle. As long as umphefumulo wami usahlangene nenyama. Number 1. Indebe zami azikhuluma okubi. Indebe zami azikukhuluma okubi. Ngoba bazokopela abantwana bami. Bacabanga ukuthi lifestyle. Amen. Nabo bavuke begqoka amagawuni ekseni bayome emgaqweni bakhuluma. Nolimi lami aluyukukhipha inkohliso. Nolimi lami luzothenwa. Ngithenwa umoya oyingcwele. Amen. Ngingaqamba amanga ngikhulumeni. Inkohliso. Yibe isihlebe esikhulu sendawo. Amen.
ngazi indaba zingakaziwa abanye abantu. Khuluma bani umama okholwayo, baba okholwayo, ibandla umfundisi okholwayo. Intsha even sesihambile, don't fall into the trap. Yezwa lento. Sukela namhlanje yazini ukuthi indebeni zakho kunjani? Angikhuluma okubi. Awukukhuluma kunjani okubi. Number 2, ulimi lakho ngeke lube umlilo ochitha imizi yabantu, udunga imizi yabantu. Amen. Xabana abantu ngawe. Amen. Asitshelane nje ungqoba mfowethu. Amen. Khuluma mfowethu silalele. Nolimi lami alikukhipha inkohliso. Makube kude nami ukuba nginivumele. Uyilalele kahle. Makube kude nami ukuthi ngoba uyiskim sami wena. Umngani wami. Amen. Ukuthi uma wrong, I will turn a blind eye. Ngithi right, wrong. Sengiphila kwenye isimo, ngikwi high calling manje, ngiphila kwi holiness ebungcweleni. Ngaleyo ndlela. Whether we skim some, umfundisi wami, umngani wami, uyi-rapist, uyi-rapist. Full stop. Uyiqedile ingane wena ekhwayeni. Asinakufihli lokho. Uthwala ula ewesibili kwenze njani? Hey bathi ngirapile. Urapile wena. Hallelujah. Asingajaha ukuthuka abantu. Uma ukuthwala eboshiwe bafowethu ewesibili. Hallelujah. Usanungivashela ngothando lokuthi iskim singabangani. Amen. Thwala ubekwa yinda, kuthiwa ngirapile, kuthiwa ngitshontshile, kuthiwa ngibulele. Vele nje lamaphoyisa wosathana. Ayeka zonke igebengu eziyaluza lapha emgaqweni abopha abantu abaright. That's not the way to talk mumzalwane. Mumzalwane ufuna ukubuza ukuthi ngabe urapile, ngabe ubulele, because ufuna ukukhuluma usoneqiniso. Ungajahi ukujaji. Anantu manezwa indlela. Awiphinde le part. Makube kude nami ukuba Let it be far away from me. Yes. Angiyuza phucu kuphelela kwami ngize ngife. I-dignity yami ne-holiness yami ngeke ngivume ukuthi ngingcolise ukuthi u-connection wami wena. Ngaleyo ndlela ufuna ngikufihlele iqiniso. Angikutshele nje ucash ukuze ngingachaphazeleki. Yabona masuphuma emaphepheni kungabe kusathi uDumisani Sithole, thiwa umngane kaNathi Thwala umfundisi endaweni ethile uDumisani Sithole. Hayi ayingaphumi kanjalo. Ngoba kuyaziwa ukuthi wena uyahlukanisa nengenje. Makube kude kimi ukuthi mu-wrong ngingasho ukuthi u-wrong ngoba uzongcolisa ini insindiso negama lami. Amen. Hallelujah. Amen. Ngibambelela ekulungeni kwami. Yayizwa leyo nto. Amen. Asukuma umama ngolosini athi ukholo lami ngonyuka nalo. Yayizwa leyo nto. Uthi angisafuni nalolukholo. Amen. Just because wena umngani wami ufuna ukutshontsha lento yami yokugcina engiphiwe uJehova okuyona engivulela amasango ezulu eternity ingona phakade hayi ngamane kuphela ukuhlobo. Hallelujah. Bayizwa abomama balesine lento engisho wena ngenze ukuthi usadukile ngoba usemusha. Bathi noma balesine ukholo lwami ngonyuka nalo ukholo lwami ngonyuka nalo ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Hallelujah. Amen. Kumnandi bazalwane ukwasebukhoneni bukababa uNkulunkulu. Amen. Ngiyacabanga ukuthi sonke siya-enjoy. Amen. Amen. Now kusho ukuthini konke lokho esikukhulumayo kubantwana bethu? Kusho ukuthini konke lokho esikukhulumayo kithina njengabazali? Amen. Kusho ukuthi ke nganza kwethu uma thina as omama nobaba nabafundisi uNkulunkulu abanike igunya lokukhulisa nokuphatha abantwana. Yayizwa lento? Amen. Uma sifeyila to transform the youth, uma sifeyila ukuguqula i-youth abantwana bethu. Hallelujah. Amen. Emkhumbulo Romans chapter 12 angithi verse 1 kuya verse 2. Amen. Uma sifeyila to transform our children,
Siba transforma kanjani abantwana bethu by the renewing of their minds. So that they know what that is good, perfect and acceptable to uNkulunkulu. Amen. Ukuze abantwana bethu sibafundise to present their bodies as a living sacrifice kuBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Holy and acceptable. Why? Ngoba sibatshela ukuthi this is your reasonable service. uNkulunkulu akafuni imali. Hallelujah. Ingakho mango lesine mebehlangene ukuthi akajengwa usuke ekhuluma lencwadi. Hallelujah. Niyamuzwa uNkulunkulu uthini ngenza kwethu. Mhlawumbe ungayibeka ngezulu sesididana singadukelani kakhulu. Ngakho ngiyancenga bazalwane. Bakithi khuluma ubani manje? Umama, khuluma ubaba. Amen. Khuluma nabantwana bakhe. Ungabisababiza ngabazalwane manje. Vele ubabize nje ngongani zami, angazi ubabiza kanjani. Amen. Ngakho ke uthini uma ngiyancenga bantabana. Ubele kwaNkulunkulu. Bakithi angincengi nge-education yami, angincengi nangokuba ibhokolo, nangokuthi ngimdala. Kodwa sengincenga ngani? Ngobubele bukaNkulunkulu. Ngoba le message engiyiphethe ifuna umhlabathi onjani? Ofundile, ayiveli imile nje ematsheni nameva ngoba zoyigcina nini. Lalela ukuthi umzali uthini okholwayo ekhuluma nabantwana bakhe. Ngakho ngiyancenga abantwana bami ngobubele kwaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandekayo kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Hallelujah. Niyamuzwa uNkulunkulu uthini bafowethu? Amen. Youth nizwile ukuthi uNkulunkulu uthini? Amen. So ngamafishane ke ngenza kwethu, they must emerge in the church through mothers and through fathers, through pastors and through leaders. Abazokwazi bafowethu ukuguqula intsha uNkulunkulu abuyisane nayo, ngoba uma sifeyila izwe lizoyintshontsha iyouth yethu. Hallelujah. Izwe lizoyintshontsha iyouth yethu. They must emerge, therefore kufanele kuvumbuke kuqhamuke true parents esontweni bafowethu. Amen. Abazokhuluma iqiniso entsheni, bayimolde intsha ibe yilento uNkulunkulu ayibekelele ukuthi ibe yiyo ekusaseni layo. Hallelujah. Amen. Kufanele ibandla la obaba omama abazofundisa intsha the values zikaBaba uNkulunkulu. Mase bebatshela nani ni product yalama value esimfundisa wona. Ngoba ube besingenawo mhlambe ngabe mina ngakukhipha wena. Sinobaba wakho. Sakugoqa ngoshekhazi, sakushiya emgaqweni. Ushayiswe ngamathekisi la sekuseni ahamba ngo4. Hallelujah. Osiyokulahla kwi-dump site. Kodwa ngenxa yokuthi thina bese siphethe intengo esathengwa ngayo ephezulu. Hey, wawungasilalisi man, thune colleague wena. 24/7 sihlezi sikade wena. Ane language ekhuluma yasiyazi futhi. Asikuzwa umshuthi yakanyabanyabo, asizwa lutho. Kodwa ngenxa yobizo lethu olugcwele noluphakemeyo, look where you are today. Ama values are producer wena. Siyawadlulisa ke namhlanje siwadlulisela kuwe. Hallelujah. So ngaleyo ndlela thina as true parents, it means over and above ukuba omama nobaba kufuneke also sibe ama mentor. Yabona, sibe othisha. Sibe ama role models einganeni zethu. Singadumi ngokuba mabhubesi kuphela. Hallelujah. Singadumi ngokuba mabhubesi kuphela. Amen. Ngamafishane, we must practice what we preach. Joshua 24 verse 15. Uphumela obala nje. Uhlangene. Uthi bafethu nani ngayikhuluma nje yonke into enithandayo. Kodwa esifo mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Amen. Kodwa finish enzima kabi le. Uma kukubi emehlweni enu kumkhonza uJehova.
khethani namuhla ukuthi ngubani eniyakumkhonza. Yes. Noma onkulunkulu ababakhonzayo yihla bengaphesheya komfula. Yes. Noma onkulunkulu bama-Amori enihlala ezweni lawo. Kepha mina nendlu yami, haleluya, siyakumkhonza uJehova. Amen. Hallelujah. Asikhumbuleni ke bomama nobaba ukuthi abantwana bethu, it doesn't matter i-age yabo, kodwa i-memory yabo ithatha ithombe. Amen. Ungenza ukuthi bangazi ukuthi uthini wenzani, kodwa kuneyithombe i-memory yabo eyishuthayo. Hallelujah. Amen. Yes. Bayakubuka baba ukuthi njalo wena unokulwa nomama. Uma useneyinga ezimnyama around amehlo, ezinye ngathi zi-blue. Yabo? Akubuka. Then uyasuka wena, uyabathisha, uzenza kuhle phambi kwabantu esontweni. Hey, abashaba abafazi nenezwa bakuphathe kahle. Hey, amagolide lawo ama-jewels uNkulunkulu asinike wona. Ubone ingane ukuthi ufuna umkhumbuzo baba esepulpit ukuthi baba uthini manje? Hayi, ngoba i-lifestyle la ngiphuma khona mina ekhaya. Yazi ukhewula nje kama ngabo 7:30 ebusuku. Hallelujah. Gada ke mfowethu. Ngoba bazoyipick up leyo trait bacabanga ukuthi iyona kuyiyona. Abanye bethu basihlezi la. Awumazi umntana wakho na 13 years ukuthi ukuphi. Awumazi umfana wakho na 15 years ukuthi ukuphi. Abanye bethu njengoba siyintsha asimazi baba ukuthi uphi. Asimazi futhi nomama ukuthi uphi. Yilapho ke sekudingeka thina njengebandla abazali abakholwa ubaba uNkulunkulu sithi step in, si provide i-refuge nekhaya nothando kulabantwana ukuze bangaphumi eceleni babe osenza ngakhona, kodwa benze lokho okuyiko ekumele bakwenze. Siyabuka ingane wena ma ubiza udate nge-trash, umbiza ngokuthi akalutho nothing. Hallelujah. Kodwa uhlala uyitshela ngomendo day in and day out. Khulani khona nizoshada nibe nemizini. Umqhathanisa namanye amadoda. Zikhulu ingane, ziphumele ngaphandle. Ziyobheka nomahluko ubona kubaba angenawo kwamanye amadoda, ziyiprostitute. Hallelujah. Amen. Nanza ukuthi ngicela ukuyinqamula. But ngiyacabanga ukuthi the youth service month akuyona yentsha kuphela, kodwa kufanele ireflect ukuthi sithini kuyona. Amen. Ngoba isibuko ekumele siyibuke kuyona. Kusona. Amen. Isaiah 28:10. Asivumelane ke njengabazali nentsha namhlanje ukuthi thina for as long as sisaphila, amen, we shall keep the precepts zikababa uNkulunkulu. Precept upon precept, line upon line. Lasingezwa khona kahle sizoyihlola imbhalo a little here and a little there ukuze sipresent isithombe esiphelele. Anibusise nganza kwethu uNkulunkulu. Amen. It's a privilege ukuthi namhlanje ngivale inkonzo yabantu abasha. Ngiyacabanga ukuthi lo mphako bafuthe sushare namhlanje awukhombi nina kuphela. Uwodwa umuntu okhomba nina. The rest ikhomba thina njengebandla. Amen. Abazali abakholwayo, abafundisi. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise. Siphinde sihlangane again. Amen. Amen.